sendlini. Ngike ngajabula noma ngike ngazizwa ngihephanyanyana ukuthi ushuthi uSacela uyalibona iphutha alenzile phambi kwabazali. Manje yena uyangibuza ukuthi yini engayenza ukuthi mina ngimxolele. Ngimxolela kanjani umuntu ongitshela ukuthi intombazane ifana noma wakhe? Angithi wayethi yimi ufana noma wakhe. Shuthi uma wakho usevukileke wavukela kwintombazane ofana naye. Uthi kimi ayikho yini ucela ukuthi sifonele intombazane. Intombazane libe nibanga. Uthi ufonela uthini ufuna ukuthini intombazaneni ekubeni esekugwajisile ekugwajisa phambi kwethu. Uthi phela ke ucela ufona intombazane ukuthi ayitshela ukuthi obekubahlanganisile sikuphelile. Ngithi mina angisona isilimi abazobe bengafuna ukukhuluma namanje futhi angisafuna ukukhuluma. Angikwazi mina ukube isilima ngithi ngizofona intombazane mhlawumbe usayifonelile vele wathi ngizothi ngiyakwala angisakufuni. So angikwazi ukudlala leyo nto nanokuthi angikho vele isithembini nginaleyo nto nje uthi angike isithembini asikho isidingo sokuthi ngichaze kwenye intombazane engathi umamkhulu umamncane uzoxolisa ngimamkhulu. So uxolo lakhe vele angithathi serious. Lithi ke lami kungcono ke sivele siyobikela omalume. Niyothini pho? Siyobika udaba ukuthi uSacela ubuzosibikela inkinga enixabanisile wena noSacela. uSacela wasigwajisa sonke endlini. Wathi uzokhuluma ngegama lakhe naye imvubu. Kahle mina nenzela abantu ukuthi bengasho ukuthi omama bayahlula noma vele ngoba usenehlule noma yobika ukuthi uSacela usesehlule. Manje kuphiko okusha manje sengathi bayangikhulumela. Manje vele nje bahlezi bemkhulumela into engingayisho. Phela ukuthi bona basaba ukuthi sebezobona yizo ukuthi ingane ibadelela kangaka. Bekade belokho beyifihla into zabo. Nawe uyabona sehlulekile futhi nawe uyazi ukuthi sehluleka phambi kwakho vele. Ngoba singenalo thina izwi esikhuluma njengomama ukuthi lokho asikwazi ukukhuluma thina kuSacela ukuthi lokho akwenziwa Sacela ngoba uSacela vele ebhamuke phezulu ukuze thina sizoyikhipha enkingeni asambe sobikela abantu bakini. Ngoba ngithi kuMakalibanzi kumele siyo reporta komalume bengivimba lento yokuthi omalume bengezwa ngabantu abaseceleni ngoba bazobatshela into mhlambe engasiyona kanti mhlambe ikhulunywa yimi naye uMakalibanzi. Ngenzeka sibatshele thina into eyenzekile phambi kwabo. Sicela uyobabikela ukuze nabo bebe sesithombeni. Lento le yabothi ihambisana lento ukuthi mina manje hlezi ningicindezela ngithi yabo iyahlangana lento ukuthi nihlezi ningicindezela nihlezi uthi hayi uSacela sizokhuluma naye nakho izolonihlulekile. Yes, inkinga yethu sisaba ukuthi uSacela akakwazi ukukhuluma nathi mayikhuluma nathi ifunelwe nathi sivikele isithunzi sethu singagcini sibekwe ingane isandla. Uqinisele uThando mayethi uSacela usihlulekile ukumphendula ngoba vele endlini uSacela akekho umuntu omphendulile. Sisukume sesithatha ingane ngoba umakoti esebamba ingane. Asikwazanga ukumphendula ngoba beseshilo uSacela wathi akafuni umuntu ozokhuluma ngegama lakhe. Okudala ukuthi kube sengathi kwesinye isikhathi siyakhuluma siyacindezela ngoba uSacela uyasehlula kahle sifuna ukuvuma namhlanje ukuthi yonke into ayenza uSacela la ekhaya asinalizwe. Okuphethe yena kushuthi ukubekwa ingane phambi kwabantu isandla ngiyoba nguma wakhe nje ngeke ukuze kube mnandi mangathiwa namhlanje uSacela ubeka mina isandla. Leyo nto leyo ngiyathanda usho kanjalo uma nizovuma hayi umuntu ethi sizokhuluma noSiyacela ekubeni nazi ukuthi akakhulumiseki. Ngiyayiqisela mina ngithintika kakhulu ngithi uyangazi ukuthi mina wasemantsumini ngithintika kakhulu mhlawumbe mawubona izolo ngize ngakhala. Ngabe ngamsukela mangathi mhlawumbe ube ungishayile uyangishaya kodwa ukhuluma engibhekana nakho kuhlelwe kwanini ubusalveza uthini mhlawumbe sanibonani saphe ha omalume ozwile basitshela ukuthi ingane uthandwa akaphathekile kahle uSacela simkhuzile before ukuthi lento ayenzayo asifuni and lesithule sabene sasina akasinqeni akasabi yabona so that's why sisifika olundi respect Oma bezohlala ngayo. Right malume. Usihlahla.
Njengoba ngibona uThando ehleni nomama Mkhize mina ngikho ngisho nalapho nje ngifuna ukuthi uThando ehambe yopheka impahla zakhe esambeni. Angifuni ngisho nanokuthi sibakhuluma ngani ngoba belentuzana nje angazi nombhontshisi noma yini anginakanga kahle ngoba vele ngicasukele nje. Sizokulanda ke namhlanje uvakashele ekhaya. Ngiyovakasha kuphi? Enkandla. Oh. Uzaqala omlando Ngigcine ngale gas. Siyongena nje. Basidinga yena ke sirazi. Ayibo. Tholele. Awusazi into. Abana banwela fresh. Ayisondele nto. Sondela sikhulume lapha. Ngalo zane. Sondela sibaru. Ngifuna ukukhuluma la. Asikhulume usibona. Wasebalekile. Wasibona sifika wabaleka. Sahamba sabuya nathi sihlale phansi bese size kuyena. Manje thina sasivizisa yena emva kalokho uphuma ngegate. Yena mase size kuyena. Yini le ngane engasalungiseki Bapha Hayi sibabe enganeni laphela. Abaphuma. Cha bekuwukuthi nje inkulumo yami bengafuni ukuthi indaba zethu eziphasela abanye abantu yabo. Bengithe nje angifuni bengene umama inkinga. Njengoba babaphathela imvubu nje benza noma yini. Angazi noma ukumhlonipha noma ukumesaba. Shuthi khona into abayithola ke. Azobancisha yona. Manje ngeke wazi ke thina ukusilawula lapha. Indaba motho kuthando ohlezi ufaka mina phakathi. Ngamhla. Ngunondindo wakho mina. Ngunondindo wakho yini? Ngiyabuza ngikukhuza ngoqala. Yindaba mohlezi uthi umfazi wakho ufake mina phakathi. Sondela mshanami. Kanti umsibaleke wozala. Ngani? Sondela mshanami. Yebo. Le nyembese ekhaya sonde uyafuna bayikhipha omalume bakho apha akazalwanga nje. Eqhume etsheni. Usuphathe imvubu manje nehashi lakho wena welusi. Welusi. Umfuna ngempela siyacela. Angifune mithi ngifuna usengitshela ukuthi ufunani mina. Ngamkhuza ngifika la ekhaya ukuthi angifuni ukuthi ngithuke. Namanje mayithu uThando usaqhubeka uthukana nami. Ngifuna ungitshele ukuthi kahle kahle ngakwenzani ufunani mina. Angili nawe. Usecela kade ngangimkhuza usakayeka ukuthi mayexabana noThando efake mina ngisuke ngangena indabeni zakhe. Manje ngoba efaka mina ngazi noma mina uganwe yimina noma uganwe uThando kahle kahle angazi vele ukuthi indaba efaka igama lami. Yabo nje uqala into ekupha ngekwazi ukuphathela ngane imvubu. Uqala lokho right. Ngiyaphathela yona sibari bengithi bonke nje ngingafuni bekhulume ngegama lami bese kukhulunywe Abazali bakho. Bese ngasafuni ukukhulunywa ngegama lami. Ngibatshele bonke nabe bekhona hayi ngoba ngitshele yena yedwa. Bonke naba mamncane ngitshela ngisho nawe ungakhuluma igama lami. Kahlahle usiyacela uniphethe nabazali bakhe nemzala. Anikwazi nje ukumtshela nini into eyenze uyena otshela nini ukuthi enzani nenze. Awazi ukhala izolo. Ngathi Ngikhalile malume. Into ebengikhala angikhomplela ngalona. wa complain phela ngakho. Into ebengikhalisa bengikhalisa ukuthi ngiphatheke kabi. Uma ngithi ngizobikela omama, still uthi akekho umuntu ozokhuluma ngegama lakhe, ubeka imvubu la. Angikwazi ukutshela omama ukuthi ngiphatheke kabi. Kodwa yena uma esho izinto ngami ethi ufuna umacace ku TV, uyakwazi ukukhuluma akekho omvimbayo. Ngakhaliswa yilokho. Uzizwe ungekho safe noma bekhona omama ngoba uyakhuluma njengabikho umuntu mhlawumbe umphikisayo. Omama abahlulekile izolukhuluma. Usabe wonke umuntu kwathulakala. Ngagcina into ebengizele emeetingini ngingasekhulumanga, ethi angakhulumi ngegama lakhe ngathi okay. Ngicela ukuthi ngihambe ngekhaya. Mina